Madoda ngiyavusela e-Afrika, ngiyavusela eMzansi. Sikuyo lo continent abasakholelwa balahle isintu sabo. Ngabe uthini wena ongishuthayo ngoba hhayi bakhohliwe gogo izinto azenzeki. Eyi! Yazi izinto zabo azenzeki balahle isintu sabo labantu. Singabathini gogo? Hayi bo, bonga somathena ngibonga amadoda aphethe esikhundleni ngenxa yalo mphefumulo. Ngibonga konke okwenzekayo mani kubantwana bami kule ndlu enkulu. Hayi mina ngiyobasathini angazi. Yebo ndoda endala. Oh. Ngibonge ngithini? Ngisho kubo bonke baseKapa, babe-Durban, base-Afrika bobantu bayithathile le mpande mpande engenamona impande engafihli izinto banike Solomon nguye uSolomon emampondweni esenketho esimisile qilaza wena ivale makhosi.